njani? Ngicela ukubonga abashayeli bomcimbi ngifuna abashayeli wona igama ama-T-Pex umfana kaMkhize ekhaya ethenjwe phansi ethanda ukudla. Umfana washo wamsinaki emsakazweni u-93.4 singenela ka-2819 sangena ngengoma yami ekhehla mfana yini lo wekeneneza laphaya. Ngicela ukubonga bonke abantu abasebenzisa ama-airtime abo amadatha abo bengivotela. Inkosi babusise abakuthathela abantu. Umfana kaMkhize inkosi abaphuzitiye mina omele indawo yasendweni inkosi yamamasitandi yasendweni. Ngithi phezulu ngiyayifuletha bafowethu ngelinye ilanga nayo iyozivela ebalazweni. Uma kusekhona abantu abanesapoti software senzoshaya ingoma yokugcina manje ethi khehla mfana ingoma yezimanga esempumalanga.